Sanibonani, umqeqeshi wensizwa-ke lo. Bafo, ukuzibuza nje ngempela ukuthi kungani abantu besilisa bebulala kangaka abantu besifazane, bebashaya, bebadlwengula. Yabo mina mfethu ngiblema indlela esikhuliswe ngayo. Yabo indlela esikhuliswe ngayo e-wrong ngale ndlela eyisimanga. Yabo lento yokuthi mangabe umuntu wesilisa kahle kahle bayifaka kuthina sisebancane ukuthi nje mangabe umuntu wesilisa wena kumele ufake u100, umuntu wesifazane afake u0 kwi-effort leyo. So yabo leyo nto ukuthi i-wrong kanjani. Yabo isibonelo nje mfethu, kunomjito uthi enyangeni ithekeni yakhe mhlawumbe uyifonela ka-20, mhlawumbe in 30 days uyifonela ka-20, yona ithekeni ayimfoneli ngisho kanye. Maye ngabe imfonela isuke ifuna imali noma ifuna ifavor ethize, not because imkhumbula. So uyabona lapho ukuthi kahle kahle akulona uthando olubhalansile lolo. Yabo mangabe ufonela umuntu yena engakufonela, ingakho mfethu kahle kahle nje inhloso yami mina ngifuna ukukutshela ukuthi mfethu monitor indlela umuntu aresponda ngayo kuwena. Yabo lo muntu athandana naye, mawukuthi umfonelile namhlanje, okay, naye phela kuwumgomo ukuthi akufonele. Yabo phela niyathandana la, hayi ukuthi wena kumele wenze yonke into umfonele yena angafoneli. Yabo umuntu mangabe ekufonela ingoba mhlambe efuna into ethize umenzele yona, hayi ngeke, akulona uthando lelo mfethu. Uthando kumele kufonelwane. So mfethu nawe qala umonitha umuntu othandana naye, because mhlambe wena u-investa kakhulu kuyena. So yabo umuntu mangabe usu-investe kakhulu kuyena, yena uthola ukuthi akakwenzeli lutho, uhlezi umfonele, wena uhlezi uqala ingxoxo. If ungazange umfonele noma ungazange umWhatsApp, liyaphela isonto nje kungenzanga lutho, up until kuze kuphinde kubuye wena ufone noma umWhatsApp. So lo muntu mfethu ngakutshela mfethu, mhla wambamba ukuthi ikhonto ayenzayo eseceleni uzokwenza into engasile, because wena usu-investe kakhulu kulowo muntu. Mhlawumbe uzomlimaza noma kodwa uzokwenza into engasile. Indaba ama-emotions akho usuwafake kakhulu kuyena, usu-investe kakhulu, yena wangafaka lutho kuyena. So uma ngabe senihlukana kuyena kuzoba lula ukuthi ahambe, kuwena kuzoba nzima. So mfowethu, ukuze lento yokudlwengula yokushaya abantu besifazane inciphe, monitor mfowethu. Umuntu uma umfonelile naye kumele akufonele, ungamfoneli makuthi akakufoneli back. Makuthi wena oqala ingxoxo namhlanje ya WhatsApp nibingelelana xoxa, okay, ngokuzayo uyena ekumele kwenze lokho. Uma ukuthi akakwenzi aliphele isonto ungazange, kumele ufunde ukwazi ukuyicontrola mfethu. Yabona futhi ususele fear yokusaba ukuthi uzomluza, ngeke uphinde uthole omunye, ayisebenzi leyo nto. Yabo masana leyo fear uyongena ezinkingeni zangempela mfethu ngiyakutshela. Susa le fear ukuthi nje mangabe ungakwenzi ukuthi kusho ukuthi uzovela akushiye kanjalo, ngeke akushiye. Mawukuthi vele kudala ukuthi akushiye uzokushiya, mawukuthi ngempela uyakuthanda, because amanye amathekeni mawukuthi wenza yonke into ivele ihlehle nje ingenzi lutho. So kukuwena mjito ukuthi nawe ukwazi ukuthi uhlehle lapha, ehlehle nawe uhlehle. Awukwazi ukufonela umuntu ka-20 yena akufonele mhlambe kabili, funa lapho mangabe kufonele yena usuke efuna into ethize kuwena. No mfowethu, no, ungayivumeli leyo nto. Monitor umuntu wakho, mawumfonelile naye kufonela, hayi ukuthi wena kumele ufake u100 yena afake u0, ayisebenzi kanjalo mfethu.